Nguvashele ke namhlanje uvashele yini ntokazi? Uvashele sizoxoxa ngalo mcimbi obuyizolo. Yebo. Ubuke kanjani? Ubunjani kuhleleka kwakhona? Okubukile nje yini oyibukela? Umcimbi wona ngiwubukanga wonke. Futhi bengawubukanga nguthola nje manje ngoba sowutrenda. Ila ngithola khona isikhathi sokuthi okay ngibuke ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Hayi ukuthi nje ngisuke nawo from scratch ngawubuka. Ngikhuluma ngeMother of all. Yeah. No, lo mcimbi lona ubuhlelekile mawungabheka. Buhleleke kakhulu, kahle kakhulu. Eminye imicimbi esithi masikhuluma ngayo uhlelekile. Okuningi kwakhona kuvulelekile. Yeah, akuncane ngathi ngisho konke kodwa nje okuningi esibonile singasho sithi nje ku100% siyawunikeza u90%. Yes. Yeah. Ngendlela okwenzeke ngayo mfethu cha kuhlelekile. Sibabongele nje namavukane. Yifethu hayi. Cha phela futhi aseze yena asibongela amavukane. Futhi lento yakhalisa kubani wayewinile kwabona number 2 ayizona into lesiyekeni. Asibongele number 1 bafethu uGajeni. Sibongela uGajeni nje futhi uGajeni bengiseza lapha. Qale kanti kodwa mawuthi ubona bafana bafuna qale emuva. Bengiseza futhi ngoba uGajeni abantu abama high profile artists lawo. Njengamanje yabo. Uyishayile nje indondo nini kuthiwa ibest newcomer ngisho ngathi yabona abantu abangazi. Aqale lapho kwemadoda. Uyazi khona lento asiyisho uMaskandi. Mangabe ukuxhaphazeka lokho yani uthi ngube kanjalo futhi ukuxhaphazeka. Kodwa sizokuvuma ngoba kunemali. Kodwa nje kujendre ukuxhaphazeka. Wani nje uGajeni akwazi ukuzwa newcomer. Usho ibone mabe mbona namhlanje. So amabapha 6 over 6 years umuntu eyamali ayi 2010 2013 kanti 2013 napha la awuzana unawo 10 iminyaka engakuthi 10 years anniversary nekumuza kodwa best newcomer kodwa ke akesisho ukuthi bafuthi ngoba kunemali phakathi kodwa nje awesele serious abantu kuMaskandi sifika sodlala simsebenzini ngoba egcineni shuthi bambona nje ngale ngoma waye bengayizanga research bazothi best newcomer bemqhathe nomuntu osewine futhi Grammy Award yabo nje ama award lawani kahle hle umuntu ekade wahlela azanga ufuna research no akayenzanga nesi ungazoqhatha abantu uthi best newcomer umqhatha nomuntu oqeda ukwini Grammy Award lo muntu bekuthiwa winile le ndondo leyana bezowina indondo ye best newcomer kodwa ne Grammy Award hayi kodwa akulungile asikho ungahleleki kahle yeah kodwa nje ke unumber 2 solwazi kwale mele uzanene emzimkhulu awushaya u2 ubani solwazi ngiyamazi no leyansizwa yangapha kunjani ko South Coast yathi ifuna ukuzivakashela la ekhaya yabo kwasho khona ukuthi mhlawumbe ikhathi ayiqondani asisho ukuthi phela sesiyabiza igama lawo ngoba nakho siphuma number 2 dala simazi hayi lesimbizi manje no akabizwa manje yena uyazi phela wasithinta wathi ufuna ukuza so ithuba lisasekhona akeze azoyichaza yena ngoba thina asimazi kangcono yena ozazi kangcono thina sazi igama nje ukuthi usolwazi hayi mina ngiyazi sizolena no-giving bethi sabenza nayo eThekwini iyazi yona senzana ehleksayo kodwa hayi kwakumnandi hayi kwakumnandi sina uGajeni sambongela ngokuthi athole iquantum lakhe yawo mfowethu macece quantum ingabe uzobhala ukuthini mhlawumbe ubhala ukuthi yathi ngena phakathi yajuluka wabona lo muntu ujuluke yamazi tayise quantum uthi Gajeni yini nayamazi kwathiwa dozen break hayi thathe about 5 minutes dozen break ngavume yena mfowethu ubejabule kakhulu bafowethu ubejabule kakhulu nganza kwethu kuyana akusinto wanombani yaqala ngoGajeni yaqala uGajeni uthi athola iquantum cha bawinile abanye undiyane unawo quantum ashintsha leli kaGajeni ashintsha la Gajeni kube iquantum siyabonga impela kumfokandiyane nethimba lakhe yeah basebenzile futhi kakhulu ukuthi nje futhi banikeze amavukane ngoba bengithi nje angibonge namavukane yeah ukuthi banikezwe ithuba emcimbini emkhulu efana naleya
akuvamisile ukuthi abaculi abesibabiza ngamavukane kube yibona abadominator ngoba futhi bangabheka ama-artist anamagama uyabona ngoba kuyibona nje ekade bedominate okusho ukuthi nawo ase-hungry for a success uyabo asithembe ukuthi ngokuperforma kwawo izolo alitholile ithuba lokuthi ayiveze ebantwini abangabahleli bemcimbi abanye ukuthi usibani nosibani automatically abantu laba kumele baqhashwe uyabona ngoba phela banalento ukuthi mhlambe mangabe usaseyivukane samele uyophaphatha ukuthi hayi noma ngatholeka petrol ozoyiveza kuyiveza futhi iveza iminyaka lokuyiveza phela ukuthi mangivelile uyabona ke mangivelile uma uthi uyoyiveza lapha abantu abakafika emcimbini ile nto leyo ayibhlungu engukhaziso lazi kube laba besithi abaziwa kuthiwe nilaziwayo qala nidlala iqede akasho ngathi yabona ke lapha nabashaya ngqondo la usagijima bathi nesinamaqhawethu sawubuka amaqhawethu ezoqala aqale ngoba ngo7 kwasithiwa ngo7 kuyaqala ke sekulabani yazi bomcimbi esinele bese sasibazi thina kwathiwa 29 kwehluko zofika ku1 so nje babe nesikhathi sonke yes yabona ubungabi izolo ubungabo mfowethu asithembe nje ukuthi nabantu bazosho ukuthi osibani nosibani hayi phela sesibonile ukudlala kwabo sibonge nje impela cha uhambe kahle kakhulu kwagcwala mfowethu noma iweather kade ubona ukuthi umaskandi uyathandwa kodwa abantu baphuma nama-umbrella hayi bayawuthanda abantu uyathanda lokhu njani umaskandi awukwazi ngathi phela uba yiwona khona njengamanje awukho umunye umculo khona ngaphandle kamaskandi kulesikhathi samanje size sibona nodlama bathe bazothina ungezi bazothina ukunezi emabhincini bangeze waba mnandi umcimbi savuka ke ekseni ngoba phela ukuthonga kusihlulile hayi silale nje silale sekuzekile awu silale ngazi mina ngivuke nje sengizwe uzwe kuseni silale ngazi indaba futhi hayi bafuthi uyabona wahle kubakhona asizimbile abantwana zakwethu yabona lento esiyibona izolo kula mcimbi isifundo ukuthi uma umculi uyigcina isikhathi isifundo liyana konke nje umculi yebo indlela okwenzeke ngakhona uze washo untokazi wathi uxolisa ufuseki awushilo yebo ufuseka umuntu asho ufuseka futhi silisa akushilo silisa kodwa nje akwenzile mina uzimdola ngibeke igama ngiyalibeka akekho bezokwenza futhi bese kufanele futhi ozokwenza lento leyana ukuthi avimbe umuntu owenza ngenkani ngoba laphana mase chaza ukuthi wenze njani bese futhi bezomvimba wabehlula bonke ke kwaba uyena okwazi ukumnqoba so ke hayi usebenzile ngoba masingakhuluma nje iqiniso lento yokuginqelwa kwabaculi ayiqali lo mcimbi yenzekile kulokhunjani kumbuso wamaciko baginqelwa babuyele emuva bengadla ngoba izikhathi babenikeze yebo you understand regardless ukuthi usukungana nemsebenzini makuthiwa ungena ngalesikhathi ungena ngaso ngaphandle noma kuthiwa umphathi wenkampani umsebenzi makufuna kumele ube khona emsebenzini ukuhlonipha umsebenzi ngoba ekugcineni kwakhona iwona futhi okubekela ukudla etafuleni yebo khona ke mhlawumbe sesingathatha ke ngomqondo wamaskandi ngoba kuhlale kukanjalo kodwa nje mase sikhuluma iqiniso kahle hle ama-artist awafundi ukuhlonipha sihlale sikusho lokho awafundi ukuhlonipha isikhathi ahlonipha umsebenzi wabo ahlonipha ibrand yabo yabo lokwa izolo akube sifundo kunoma imuphi umculo khona ukuthi isikhathi akube yiso ungale kwalokho asizukuya phambili ngizokubekisela ngomaqhinga amaqhinga wakwenzela inkinga mfowethu ngizopromoter naye ngathi afike ngo2 umaskandi uyabaza abafike ngo2 wafika umaqhinga ngo1 sahlala ahlala ngisound kwamnandi kuthe makushaya u3 abafika abantu yabazi bafika kudala bathi maqhinga amanyaka cela ungene kuthi maqhinga akho umuntu wathi number 1 2 3 4 5 isikhathi sami yiso ngoba ngizoperform wathi mayeqala umaqhinga babuya bonke abantu yeke ngibengafuna ukudlala gijima isizongena emva kwamaqhinga ke manje waqeda wagoqa baqhinga noqadasi bakuthiwa nomsebenzi wabo uthini ke isikhathi akube yiso abaculi bethu bafowethu umaskani ake nifundele abanye bafama washa ngamabili
but isikhathi kunamawasha amabili umuntu abe nefoni ngaphezulu but isikhathi akasibazi isikhathi kodwa isikhathi abanaso bese mawuthi amfona umuntu emcimbini iyaqambela athi sengizongena nje athi sengiyapaka ulokho esho into eyodwa so nje isikhathi ngono-ke wena futhi ngoba-ke uphinde uwenze lo msebenzi wokuba wo-stage manager hayi futhi bahluka futhi abantu nithwala kanzima kanjani yabona nje leyo abayizolo behlulekile hayi behlulekile futhi bonile behlulekile ngoba bathe uzothi bazoxoshwa bathe misuxoshwa ngoba stage manager thweni nama nasebenza abangizonixosha nini kusho uMother of all yeah hey usho uMother of all hey awushilo phela wathi la kuMother of all uma futhi umsebenzi uzomxosha yeah ngoba ngempela ubeka sabambeki lo muntu lona bese stage bengiqala nokuzwa ukuyenze ukuthi o DJ ubashintshe uyi-artist ngiyenzeka usifakela abayakho faka hayi nini kuyenzeka impela ukuthi uhamba nalo wakho ozofika afake lo USB yakhe azi ukuthi ingoma uyiselecta kanjani nakanjani kuyenzeka impela manake uDJ wakho ufika bese duze kwaloqhashwe yimi noma ufika asusele wami kufaka yena cha niyasebenzisana naloyo alapha ufuwaxoshwa lo muntu kusho usebenza mawubamba isikhathi yes hayi mawubambe nje isikhathi uyafika asho even mezoqhashwa uyasho umculi ukuthi hayi mina ngizohamba nobani abangenzela ukuthi nokuthi yes ama terms and conditions wakhe la uqhashwa ngoba manje kubalekela lento ukuthi umuntu uzothi hey khona owayindayo lapha khona ovalayo yabo uthi yavala lapha uyavula lapha uzondisa ngifike kubalekela lonto ukuthi mhlawumbe kuthiwa hayi ayithi akhumbula ukuthi nosigwebo kwakusikhweze ekhanda komuntu DJ balekela lezo zinto lezo yabo ngoba sisikhathi nokuqhashwa abanye abangawazi kahle no leyo nto leyo nadesha ebekahle futhi usuke uyena osuke ebayiseduzwa DJ akenzi lutho fethu hayi press u2 press u1 lapha into nje kanjalo hayi uyangena futhi kumele eqine security cha ibe inhle Mother of all asithemba ukuthi ngonyaka ozayo uma ukuthi iyobuya futhi ngesinye isitayela kodwa ngiyalithemba ithimba lakhona ukuthi bangabantu abakwazi ukucabanga yes yeah abantu abakwazi ukucabanga yabo into enziwa abantu abakwazi ukucabanga yabo hayicatsha ngiwe la yes avulanga kwavuka ekuseni wathi waye siyakwenza ukuthi yabo catsha ngiwe siyabonga nje ukuthi ukwazi ukunikeza abafowethu abangakhoni ukuthola ithuba ngokuthi bacelwa abantu ngokuthi baba SMS ukuthi bawongene siyakubonga lokho inkunzi impela beyibhule amazolo nje ukuthi uqhashiwe kodwa wabhulula amazolo ngoba isetshenzwa ngesikhathi yabo bese mfowethu sikusho futhi lokuthi la ekhaya siyimaskandi talk show cha mhlawumbe asithathe bafethu sisho sikubonile sisho sikubonile umuntu akhuluma ngakho and futhi ngoba siphawula kanje siphawula ngokwakha ukuthi abaculi abahlonipha isikhathi sokusebenza umsebenzi behloniphe nama brands wabo umculi uma ukuthi futhi uyazibona ukuthi lapha ngeke azalunge akayeke yes ukuyakhona akulona icala hayi lutho bafethu hayi ababuyisela imali yabo lekade bethi bazombhadala ngayo bangokuthi kade sekune deposit abanikeze lo deposit back uyabona nje nathi kungekudala sobe sinama award ngisho yini ama award wona ayeza ama award ayahlelwa bafethu ayahlelwa ayeza and sizokusho futhi lokuthi ngona lama award kube kuyinto ukuthi icatshangiwe yes still nama isalungiswa isaqoza ukuthi la yayizuka njalo so manje sesizokhuluma ngawo kuyohlehla ufishi phela ngiyabonga ngoba saphose inet elokhunjaneni emfuleni ukuthi sibone sobuya nofish abangaki kodwa wona azoqhamuka igama lawo uzothiwa i-Rising of Maskandi Music Awards Rising of Maskandi, Mother of Maskandi. Hey, kahle iyasondelana. Azoba khona wona futhi azoba mnandi ngoba nawo azoza nezinto ezintsha engakaze zaba khona endimeni kaMaskandi. Njengoba sibonile nje kwiMother of all nakhona ofisha abancane mhlawumbe ofisha abakhulu. Yabona. Nangapha kuba kanjalo phela kukwezi iBhayibhelini komezonto ezilezi zilekhuluphele. Yebo yabona. Kube nje kukanjalo nje. Abantu benikezwe ithuba lokuthi
bebonisa amandla abo nabo ukuthi mhlawumbe amandla abo akangakanani uyabona hayi bafuthu eh asikhatheni kanjani beyuje besizisa lapho nathi ukuthi cha Makumalo khona ufuna ukukusho hayi akukho but kodwa nje nami ngifuna ukuncoma nje umcimbi yabo umuhle umcimbi 100% uniyezwa 100% na umhleli uhlelile bayithi nethimba lakhe yes umhleli nethimba bengeke kuyiwe ngoba wethu phela ezintweni eziningi kwapho kufike kushayise khona awezi bonke hayi sibonge shap ivala dala yadala kwimvubu hey yekele imvubu uyayazi indaba yemvubu Makumalo kodwa ke uyaqonda into ngemvubu thina kwazi umuntu isakhi utonkani imvubu uyaqonda umuntu I know